Ula yedi penalty superpositionile. Yakhecha. Alkecha. Ubani okhechayo? Awulisayana kubara okhechayo. Amalo para lo. Abanye ngani uBradley Croft. Uye. Ikhecha weqoraka. Awupemile. Awupemile. Kana bawulingana manje, Pirates yolingana neSuperSport 47-47. Olubhalwe lapha. Yolingana manje 47-47. Isikhathele balivukane le ndoda. Isikhathele balivukane. So urekhode kuphi wenzela kuphi? Ethembisa kulo muntu lo ngitshela ngayo lo Sam. Urekhode kuye vele. Ya ngikhoda ke. Okay. Uyamixa. Bye bafethu. Oh. Uzenza ikhulile ngiyaphela lapha ngona khona. Ora chap.